Imvelo iyafundisa, iletha izifundo kithina. Iletha izifundo ezimangalisayo, izifundo ezibalulekile. Kepha lezi zifundo ziba nemthelela emihle uma sivuma uba sifunde emvelweni ukuthi isifundisa siphi izinto. Uma sivumela ukhondolo lwemvelo lusebenzele imihla namalanga, siyasifundisa. Siyafunda imihla namalanga ukuthi izinto zokuphila esibhekene nazo, izinto zomhlaba esibhekene nazo, singabhekana kanjani nazo ngendlela engcono, ngoba thina siphiwe amandla ukuba sibuse phezu kwayo imvelo, kodwa yona iyasifundisa. Sibone izifundo kuyona, izifundo ezinhle. Isikhathi esiningi ilwane ayibukeli kwezinye bese ishintsha imvelo yazo, ngoba ibone ezinye ziphethe ngendlela ethi bese ziyashintsha. Yithina abantu esinamandla amakhulu esiphiwe ukuthi uma sibheka imvelo sifunde izifundo kuyona. Wena njengomuntu, njengesidalwa esingumuntu, unesiphiwo esikhulu esimangalisayo. Uphiwe amandla okuba ubuse izinto eziseduze kwakho nemvelo eduze kwakho, ukwazi ukuthi ube namandla adlula izinto ezikhona ezidaliweyo ezikuzungezile. Njengomuntu unalawo mandla ophiwe wona. Lawo mandla waphiwe ngoba ungumuntu. Izinto ezinye noma izidalwa ezinye ezifana nezilwane aziphiwe lawo mandla, izihlahla aziphiwe lawo mandla. Wena owaphiwe awakho amandla angaphezu kwezihlahla, angaphezu kwezinyoni, angaphezu kwezinyoka, angaphezu kwezilwane nezilwanakazi, nakho konke okudaliweyo. Wena uphiwe amandla amakhulukazi. La mandla owaphiweyo wena makhulukazi. La mandla owaphiweyo wena ayamangalisa. La mandla owaphiweyo wena adlula amandla anikeziwe okunye okudaliweyo okukuzungezile, izilwane nezihlahla, nakho konke okunye okudaliweyo. Amandla akho asezingeni eliphakemeyo kakhulu, ngoba wena ungumuntu, udalelwe ukuthi ubuse lezi zinto ezikuzungezile ngenxa yamandla owaphiweyo. Ungayideleli imvelo. Imvelo ungayideleli, ungayibukeli phansi. Musubuka izinto eziseduze kwakho zemvelo bese usuzedelela lezo zinto, ungazinikezi indawo yazo. Ungalenzi lelo phutha ukuthi izinto zemvelo ezikuzungezile ungazinikezi indawo yazo. Ungakhohlwa ukuthi njengoba zikhona nje ziyafundisa. Sinesifundo usuku ngosuku. Ufanele uthi muzibheka lezi zinto ubuze umbuzo ukuthi sifundo sini engisithola kulezi zinto lezi ezingisungezile zemvelo. Yingakho nithi ungayidelela. Abantu bayidelela imvelo. Kwesinye isikhathi bake bedelele nje izilwane, bedelele inyoni.
Kwesinye isikhathi kuze kwenziwe ihlaya ngayo umuntu, kuthiwa umuntu uyinyoni, baze bahleke bethi uyinyoni, bethi hayi uphuphuthekisiwe, bethi uyinyoni akahlakaniphanga kahle, bakhohlwe ukuthi inyoni yisilwane esinobuhlakani ongafunda izifundo kusona. Inyoni yehla yenyuka yakhe idleke sayo. Uma nje inyoni isiyazi sekuvele kwakhanya kuyona ukuthi-ke sekuzoqala umndeni, sizozakhela umndeni wayo. Yenze njani inyoni? Yehla yenyuka, ihambe ifuna izinto zokwakha, ihambe yolanda osimende bayo, ilande izitini zayo emvelweni yayo, ukuba iqaleke manje yakhe isidleke sayo, ngoba iyazi kahle kamhlophe ukuthi sekunomndeni osuzo wakhiwa, sekunomndeni ozayo. Yezwa emzimbeni wayo ukuthi manje sengizoba nomndeni mangakhe indawo lapho engizohamba khona, ngiqalise khona umndeni wami, bese ngibeka khona amaqanda ami, bese ngiqala-ke ngikhanda lo mndeni lo, laba bantwana bami abazophuma kulawa amaqanda ami kufanele bafice indawo isikhona, ikhaya selikhona. Imvelo iyasifundisa lapho ubona inyoni yenza lamalungiselelo nje ngaphambi kwesikhathi, iyazi kahle kamhlophe ukuthi umndeni usuyeza, isiyalungiselela. Isifundo esisitholayo emvelweni sisithola ngenyoni le edelelekile, abantu abanye abayishayayo bayibulale bethi awukho umsebenzi wayo, kanti ubuhlakani bayo bukhulu kakhulu. Iyasifundisa thina, siyabusa phezu kwemvelo, kepha kunezifundo ofanele sizifunde emvelweni. Ngakho imvelo nakho konke okudaliweyo kuyafundisa. Imvelo nalokho okudaliweyo kungumfundisi, kepha kwenzeka lokho uma ukuthi siyavuma ukufunda izifundo lezi imvelo esipha zona. Lezi zifundo lezi imvelo esipha zona kufanele siphokophele ukuba sizithathe lezi zifundo, sihambe nazo, sishintshe impilo zethu. Ilapho-ke esosizakala khona ngalezi zifundo esiyibona emvelweni, kuba thina sinamandla angaphezulu kwayo imvelo, ukuthi yasifundisa imvelo izinto ezahlukahlukene. Awusho ukuthi isingaphezulu kwethu, ayingaphezulu kwethu, ayinawo amandla ngaphezulu kwethu. Ithina esinamandla phezu kwemvelo, phezu kwakho konke lokho okudaliweyo. Uma sibheka lezi zinto, sithola izifundo ezisiqhubezela phambili, izifundo ezisenza sishintshe, sithole izinto nezimo ezingcono zokuqhubekela phambili. Siyafunda emvelweni ngoba iyasifundisa, kodwa kwenzeka kuphela lokhu uma sivuma, sizimisela ukuthi singazithola lezi zifundo, sigijime nazo emzileni wethu esiwubikelweyo, umzila wethu esiwumiselweyo ekuphileni kwethu. Kepha-ke isikhathi esiningi asiyibheki lezi zifundo njengezifundo ezibalulekile ezimpilweni zethu. Asizithathi lezi zifundo sigijime nazo, asizithathi lezi zifundo zisisebenzele, siyazibuka nje laphayana zingawenzi umehluko empilweni zethu. Fanele ngabe sithi besibheka imvelo, sithi iziphi izifundo esingaphuma nazo, esingasukuma nazo zishintshe ukuhamba kwethu, zishintshe nezinqumo zethu. Sibheka nje lokhu okudaliweyo, sibheka imvelo ngoba sinaleso siphiwo
sokuyibusa imvelo, sinalesi siphiwo sokubusa phezu kwalokhu okudaliweyo, sibuse izihlahla, sibuse izilwane ngezinhlobo zakhona. Yingakho nje thina njengabantu sikwazi ukuthi sibheke izinhlobo ngezinhlobo ezahlukahlukene zezihlahla, bese sesikwazi ukuthi sisizakale ngazo, sikhande amakhambi okwelekelela ukulwa nezifo esibhekene nazo empilweni zethu, silwe nezifo esibhekene nazo emzimbeni yethu. Sithatha izihlahla ezidaliweyo sizisebenzisele lezi zinto ezibalulekile empilweni zethu, ngoba thina sinamandla ngaphezu kwemvelo, thina silawula imvelo, thina siyakwazi ukuthi sithathe imvelo isisebenzele. Kunezifundo esiyitholayo-ke nasemvelweni esingakwazi nazo ukuthi siyithathe sigijime nazo ibanga lethu esilimiselweyo. Sigijime nje sibheka lezi zinto ezidaliweyo, sibheka imvelo, sibheka izilwane, sibheka izihlahla, sibheke konke esakhelene nakho nokwakhelene nathi, bese sithatha lezo zifundo sisebenzise qhubekela phambili empilweni zethu. Iyabekezela le nyoni, ilokhu yehlaya yenyuka usuku ngosuku, ilokhu ilanda laphayana imaterial yayo lokuyatshani, indize nabo, ifike lapha esihlahleni, ime ngenyawo zayo naney'mpiko zayo, ithi ukuyiphakamisa lezi mpiko bese sikwazi ukubhalansa kahle lapha esihlahleni, bese ithathela ukutshali siyabuthayindela kuleli gatsha noma kuloluthi lapho yakha khona, leli gatsha yakhela kulona. Yazi ihlakaniphile inyoni ihlakaniphe kakhulu, ngoba iyazi umndeni uyeza njengamanje. Iyazi ukuthi njengoba sengiqalile nje le project fanele ngiyiqede ukuze ngesikhathi sekufanele ngichamisele ikhaya libe selikhona, ngoba ilapho engizofukamela khona lamaqanda ami, ilapho-ke futhi-ke engizodala khona lo mndeni, ngiqale lo mndeni khona ngesikhathi sengichamisela, bese ngiba nalamachwane ami, lamatshwele ami engizobe ngiwazela abantwana bami kuleli khaya-ke engizobe sengihleli kulona. Iyacabanga, ihlakaniphile, isebenzisa ubuchopho bayo usuku ngosuku, ivuke ekuseni ndize yehla yenyuka ikhanda lesidleke, ngoba iyazi ukuthi kufanele sidleke sibe sesiphelile ngesikhathi lo mndeni soqala. Iyahlela izinto, ineplan. Ingakho-ke uma abantu bethi hawu inyoni le, ungashaya uvalo namahloni, ngoba bathi uhlakaniphile lo muntu, usebenzisa ubuhlakani nobuchopho obuphakemeyo bokuthi ahlele izinto zakhe, ngoba ufundile izifundo zakhe laphayana emvelweni, efunde enyonini ukuthi yenza kanjani izinto, ngoba inyoni nobuhlakani bayo ebusebenzisayo. Ngesikhathi yehla yenyuka le nyoni ihambe icosha izinto zokwakha. Ngesikhathi le nyoni yehla yenyuka ihamba ithatha lezi zinto eyazi ukuthi sizokwakha indlu yayo, isuke izimbandakanye nomsebenzi, lokhu abathi ngolimi lwesilungu yi-project. Isuke ibhizi le nyoni ibhekene ne-project yayo, ibhekene nanokuthi igada kanjani ukuze kusukela ekuqaleni kuze kube sekuphetheni kwayo ikwazi ukuba nempumelelo. Iyazi futhi ngesikhathi iqala ukucosha ukuthi nesikhathi esingakanani silalele ukuba iqale lo mndeni, bese isikwazi ukuthi-ke ibhekane nokuthi simanage lesikhathi, lokho okuthiwa uma usikhuluma ngokumanage ama-projects, imanage isikhathi, iphinde ibheke nanezinto futhi ezidingayo ukuthi iziphi izinto, i-material, lapho-ke esingakubiza sisebenzise ngolimi lwesilungu sithi i-material, ifuna ukwazi ukuthi engakanani ezokwazi ukuthi yenze lento, bese futhi ngobuhlakani bayo inyoni uma yakha lesi sidleke ayiveli sakhe noma kuphi nje, ekuyifice inyoni yakhe idleke sayo phakathi komgwaqo lapho kwehla khona kwenyuka imoto, ngoba
ziyazi kahle kamhlophe ukuthi zizoyishayisa zibulala idlekesayo. Enye into eyaziyo inyoni imiyakhalisa idlekesayo ayiveli sakhe nje obala. Iveli sakhe nje lapho obala njena okwazi ukufinyelela noma yisiphi isilwane ezizodla amaqanda sidle namachwane ayo lenyoni. Yazi kahle kamhlophe ukuthi uma sekunalo mndeni ukhona izingozi okufanele zibhekeleke ukuthi ke ngingazama kanjani mina ngiyinyoni ukwehlisa lezi zingozi. Isimeneja ke lento okuthiwa ukumeneja i-risk yokuthi ke uma ngakha laphana esihlahleni phezulu kufanele ngakhe othini okuzoba nomsebenzi lezilwane ezizama ukuthi zizodla amachwane ami zithwale kanzima. Inyoni yacabanga. Izifundo-ke lezi sizifunda emvelweni. Lesi sifundo engikhuluma ngaso-ke manje ngikhuluma ngalo msebenzi nje wokwakha ukuthi ngesikhathi inyoni yakha kufanele isebenzise ubuhlakani bayo emveleni bayo ekwakheni kwayo, kepha lokhu ikwenza ibheka zonke lezi zinto eziphathelene nokwakha. Inyoni ayinazo izandla njengoba mina nawe singabantu sinesandla. Inyoni ayinazo izandla lezi wena nami esinazo zokusebenza. Inyoni isebenzisa umlomo wayo. Inyoni ithatha utshani ibumbe laphayana ibuqhamule utshani ngomlomo igijime nabo. Ithi misindizile lenyoni nalobu utshani bayo ingabe ibuthathe kuphi na bese iyabuthayindela ke ibuthayindele kuleli igatsha ke bese yakha ke leli ikhaya layo ke. Kodwa ke isimangaliso ukuthi lenyoni le ayinazo izandla njengoba mina nawe sinezandla zokusebenza sikwazi ukukhanda izinto empilweni zethu, sikwazi ukuthi sakhe izinto ezimangalisayo ngezandla zethu. Inyoni ayinazo izandla, isebenza ngomlomo wayo. Iyandiza ngamaphiko ayo bese isibuthatha lobuyatshani ikwazi ukuthi ibukhe lobuyatshani igawule lobuyatshani bayo ngomlomo wayo bese iyandiza nabo ifike ime kulelo gatsha bese iyaqala isiyakha lenyoni. Ngesikhathi lenyoni ibhizi yakha ayikwazi ukuthi yenze ezinye izinto ngoba isebenzisa lo mlomo ukuthi yakhe ngawo. Wena-ke kepha wahlukile ngoba ungumuntu nezandla. Wena umlomo wakho ungawusebenzisa nje ukuthi udale izinto ngokuyikhuluma, kodwa kufanele udlule kulokho kungabi nje ukukhuluma kuphela ngomlomo, kepha-ke nezenzo ngoba wena uphiwe nanezandla zokuthi ukwazi ukuthi ufeze izinto uzikhulume ngomlomo. Uhle lokho akubi ukuthi uyikhulume, zikhulume lezi zinto ezibalulekile empilweni yakho, kodwa ungagcini lapho, uphinde uzenze ngezandla zakho. Isimangaliso senyoni uma ibhizi nale project yayo ize iqede ngoba yilapho kuzohlala khona abantwana bayo, nayo inyoni ezobe ibondlela khona isinale ndlu yayo-ke le nyoni. Iningi lethu siyaqala ama-projects ethu, siqala izinto ezibalulekile empilweni zethu, siqala izinto ezosiqhubezela phambili, izinto ezoshintsha ukuphila kwethu, kepha endleleni siyadangala siphela amandla siyeke lezo zinto. Kwesinye isikhathi silalela abantu abasondelene nathi abasitshela izinto ezisidumazayo nezinto ezisiqeda amandla, besikhathaze bethi yeka lokho okwenzayo, yeka leyo project usuqalile iproject usendleleni yayo bese uyayeka ungayenzi. Kepha-ke umbuzo uthi ekugcineni idleke sakho siyophela kanjani uma ulalela abantu abagxekayo eceleni?
emsebenzini wakho. Isidleke sakho omatasa naso okuyiproject yakho kumsebenzi wakho uyakuphela kanjani uma endleleni ulokhu ulalela abantu abalokhu bephosa amazwi okuqeda amandla bethi hayi bo ungaqhubekeli phambili endleleni yakho uyomisa kanjani uba uqedele lendlu oyakhayo na? Uyokwazi kanjani ukuthi ukufeze lokho uma kanti wena usachitha isikhathi ulalela abagxeki bakho, ulalela labo bantu abanomona, labo bantu abalokho bekwahlulela ekubeka amabala empilweni yakho? Uzowuqeda kanjani umsebenzi wakho? Inyoni ayinakile lokho. Inyoni ayinandaba ukuthi ezinye inyoni zithini zenzani eduzane kwazo nokuthi zihlabelela zithini. Iqhubeka nje nomsebenzi wayo lo ngoba iyawazi umsebenzi obalulekile kuyona. Ngakho-ke nawe-ke musa ukuchitha isikhathi ulalela abantu behlabelela izingoma ezahlukahlukene, ezinye ezokubhuqa, ezinye ezokuqeda amandla, ezinye ezokuhleka. Usukulalela uba wena umatasa wena wakha isidleke sakho uneproject empilweni yakho. Musa ukuthi endleleni bese usuyiyeka iproject yakho, impilo yakho wazi kahle ukuthi ibhekephi, umatasa namuphi umsebenzi, usuzwa abantu abaqeda amandla bese nawe usuphela amandla endleleni. Kwesinye isikhathi ubona izinto ezisemaceleni ezikuzungezile ezikuqeda amandla bese wena usuwunakana nalezo zinto. Shiya lezo zinto, funda isifundo emvelweni. Nansi inyoni imatasa yakhe idlelesayo isebenzisa umlomo wayo lo ukuba ilokhu ithutha nje lobutshani izobeka la. Ngesikhathi usumatasa wena vala umlomo wakho ungalokhe ukhuluma izinto engeke zikusize ngalutho. Naka umsebenzi obhekene nawo ngoba nansi yanenyoni iyolanda lapha yana izinto zayo, imaterial ayindizana nayo bese ifika lapha yakhe idleke sayo ibuyele ilokhu ehla enyuka nje usuku lonke ngoba ekugcineni iyazi ukuthi kuphi efuna ukufeza empilweni yayo.